Mina ngibuke wena kanti uhlelo lethu ke sithe i-dates with u-auntie wama-2K. Namhlanje sinensizwa ke kuyona ke esibhalele namhlanje yazi cha ifuna ukuqondana ngqo nentokazi yakonene ifuna ukuzibika ichaza ukuthi ngabe yubani igama nathi ke mase siyayithatha ke siye kuyona sithe kanti ke konke kuzobe kusekugcineni ngoba ziningi insizwa ezisibhalelile ezithi cha sifuna ukuzibika kule ntokazi. Mfowethu akukunike ithuba ubingelele ababukeli bethu be-Select Africa TV. Ngiyanibingelela ababukeli igama lami nguThuswane Wakhwela ngibonga ithuba lokuba la nami ngizoyibika njengezinye insizwa nazo sisehlelweni ukuthi izoyibika kusiswa ama-2000. Mfowethu wenze into engakaze ngiyibone yenziwa uvele nje usukela ipresenter lonke ukuthi cha namhlanje uyalibhalela madoda umuntu omngaka uthi nje cha lo muntu ovela ko TV namhlanje ngempela nawe ufuna ukuthi cha uveze okusenhlizweni yakho umchaze noma ukuchaze okuyikhona ukukuthathile yini le esingayo noma yini le eheheka ngaka kwintokazi. Ayi intokazi ephelele inakho konke inobuntu yinhle iyathandeka umuntu wabantu uyaphila nje ngisho engene endlini uma na indlu ikhanye nje unalokho. Mhlambe mina engazi